Weqe sila kunezinja la ku-social media ethunywayo ziningi. Kukhona umuntu ongathunya ukuthi akavula avula athini. Kukhona umuntu ongangisebenzisa nje athi hey wendoda awuvula lapho ngifuna ukuthi uthi nami bese ngiyenza. Mayiqeda ngakhokhe, mayiqeda thunya uphuthu. Lona wavula wavula wathi ngiyakwa Steve. Then loya wathi okay ngizomthola kwa Steve. Ngizofika nimbone ukanje. Because lezi inhlamvu lezi eziningi kangaka ezaphuma lapha na kuyasho ukuthi ngempela lo muntu babengamfuni ephila. Sekubhemekile sanibona bangani bami. Bafowethu kodwa umnsizwa bese kuba khona ubuqhwaga. Ayifani lezi zinto. Ubuqhwaga kukhona obu physical nje ukuthi uyisiqhwaga nje vele uyaginqana uyazazi so unochuku ngoba uzazi ukuthi uyaginqana. Bese kuba khona iziqhwaga. Umuntu oyisiqhwaga ngamazwi. Ongeke umenze lutho uma kuzala. Bafowethu ayifani lezi zinto. Athatha ubuqhwaga bese kufaka kansizwa ngoba uzongena ehlathini. Kanti akuzona futhi izimo ezidinga ukuthi usebenzise umnsizwa. Uma unazo imendlela zomnsizwa, akuzona zonke izimo ezizokudinga umnsizwa. Izimo eziningi zidinga ukuthi ube umuntu. Hlonipha omunye umuntu, hlonipha umhlaba. Qapha into oyiphimisa la. Uqapha into oyiphimisa la mfethu. Ulimi liyona and maselonile akubekisalungiseka. Bafethu asiyekeni ukuba yiqhwaga. Azi ukuthi ku-social media ungenela yiphi inhloso. Ma ukuthi mhlawumbe inhloso yakho ekuzobhulisha abantu kube isiqhwaga, ukhulume yonke into oyithandayo. Asiyekeni bafethu. Asiyekeni kuba oPilato. Asiyekeni ukukholwa ngokubona.